kodwa indlela eniyiphethe ngayo nangendlela amaqembu ezwe akhankasa ngayo kuyakhombisa ukuthi ikhona indlela yokubambisana nokubekezelelana. Umlando womlando bafowethu. Ababengakubonanga babamkhulu thina sikubonile. Esingabonga nathi lezo kubona ingane zethu. Ubaba uNcamalala usungule iqembu leMK elisungula nje kunomlando omuhle la kwaZulu. Ilona kuphela umuntu omdala esingambiza ngeqhiqu esisele nalo la kwaZulu after umntwana wakhe ngene. Besiyiqhatsha abaphaloba sithi sinomntwana kwaphinda ngene sinomshulusi lapha kwaZulu. Sibonga sinconcoza sithi kwazi kwakuhle. Saphinde futhi umlando umntwana kwaphinda ngene ayikho into